Lalelise nayi inkondlo yami selishonile ilanga. Isihloko sayo ikhuluma ngothando olusuke lungiphendule isilima. Thando, ungiphendulile isilima wangenza inhlekisa phambi kwabantu. Thando, ungenzile ngakholwa ukuthi ukhona kanti impela ushabalalile. Esikhathini samanje alusekho uthando, uthando lwasala nabadala. Uthando alusaboniswa, uthando alusekho. Ngikhumbula lapho umama wami engikhulelwe ezongibeletha. Mhla ubaba wami esakholelwa ekutheni umntwana uyondliwa. Ngangiyigugu ngisho sengizelwe kwaziwa ukuthi izelwe inkosazana. Kwathi noma sengifikile emhlabeni wafika ngahlala ezandleni zamama nobaba. Pho washonaphi na? Wayengithanda ngizwa ngabantu bengitshela. Ngoba ngikhonanga ukumbona ngoba ukufa kwase kumlandile. Ngasala ngikhuliswa umama nogogo. Naye umama wangiphunyuka langa limbe ngasalwa ngiyintandane. Kanti yini inkinga ngami? La ngithi ngifuna uthando, uthando ngilitholi. Lapho ngikholelwa ethandweni abantu bangenza inhlekisa. Kunalokho banginika uthando oluyi-fake. Bakuthembisa ukungithanda kodwa uthando lokhu. Esikhathini samanje uthando ngithi alisekho. Umuntu usethanda lokhu okuzombhenefitha. Uma esekutholile uyadlulela phambili aye kwabanye abangcono. Thando ungiphendulile isilima. Wangenza ngakholelwa ukuthi uthando lusakhona. Kungani Thando ungavele ungiyeke? Ngiphile impilo yami. Ngizithande mina qobo lwami njengentandane. Ngihlulwa ngisho ukuthanda umndeni wami ngendlela engiyithanda ngayo. Ngoba ngiyazi abayi-accept into engiyiyona. Thando, Thando, phendulile inhlekisa. Kuhluleka ngisho senginikeza umuntu engimthandayo uthando. Ngibona ngiphenduka isilima phambi kwakhe. Thando, Thando, ngiphendulile isilima, wangenza ngihamba inhlekisa. Ngiyasola ukuthi lapho ukhona uhleke lude uhleko. Uzayincoma ngisho ukuyincoma uthi lesi silima ngigcine ngikhonile ukusithola. Thando, Thando, ungiphendulile isilima. Wangenza inhlekisa phambi kwabantu. Okusasa uyongibona ubukhona bami, uyokubona ukuthandwa kwami, uyokubona ukuphila kwami ukuthi inkosi yangidalelani nami angazi. Kodwa kusasa ngiyoba inkosazana nababengihleka bayothuka ngoba yena kuphela ophezulu owaziyo ngezimpilo zethu. Thando, Thando, ungiphendulile inhliziyo, wangenza isilima, ungiphendula inhlekisa. Le ilotshwa yiyona ingane yakaNyambose uVelile Mthethwa. Ngiyabonga.